Asikubingelele mbona KZN TV sikwamukela uhlelo lethu lanamhlanje lwengqikithi igama lami nguNokuthula Mabika Mthetho ebukela uhlelo lengqikithi sithi suka kuphi lento njengoba sikhuluma ke namhlanje sikhuluma ngayo indaba yeprofesi indaba zeyiprofetho kuningi esingakusho nangaba prophet ziningi izinto esesike sazizwa ziningi iprofethi esike sazizwa ezinye zenzeka ezinye zangenzeka abanye siyakholelwa kubona abanye sikhonze bona sikhohlwe na uNkulunkulu ngenxa ukuthi sesithembele kakhulu kubona ngoba ibona abasitshela indaba zethu okuyizona esizithandayo kanti namhlanje sihle naye umprofethi uzokwenza usicacisela kabanzi ukuthi where do you draw the line yinini la umprofethi khona amakhona kungena uJesu yinini la kuma khona sithi njengamanje sokuyinto kaNkulunkulu yinani la esithi khona siyabonga umprofethi but sibonga kakhulu uNkulunkulu okusebenzisile because we seem ukuthi silahlekelane la phakathi nendawo ekuthena umyalezo mawusudeliviwe bese siyakhohlwa ukuthi ubuqhamuka kubani sibheke kakhulu lo odeliver umyalezo 035 789 8855 Nokuthula m1kzntv.co.za Bona KZN TV angihambi ngedwa ke ngihamba naye umfundisi namhlanje soke sethi ukuyichaza kanayi kabanzi indaba yeprofethi indaba yabaprofethi nokuyiyona nto ibandla eselithanda kakhulu kulezi insuku baba asikubingelele sikomkelo ehlelweni ubaba Simthuba usuke kumnendawo. Thank you so much igama umprofethi uSambulo Mtshali or uSamuel Revelation ngisuka eThekwini ukuhlala. Yes. Now uyiqale kahle ke mprofethi wathi nje ngingumprofethi ukuqala lokho ngenxa yokuthi sikhuluma ngayo indaba yabaprofethi mhlambe before singene esihlokweni masikhuluma ngomuntu ongumprofethi ngokukaNkulunkulu sikhuluma ngobani. So umprofethi it means someone othunywa uNkulunkulu isithunywa a messenger kaNkulunkulu in the original Greek it literally means a spokesperson. Right. Okusho ukuthi a mouthpiece umuntu lo uNkulunkulu asuke emthume nomyalezo wakhe wangaleso sikhathi. That's what akusuye umuntu othunywa ukuthi simkhonze. No, not at all. He's a servant just like an angel. An angel is a messenger. It's a creature ethunywa ne-message. Akwenzeki i-angel ikhothanyelwe awukhothameli ingelosi. You do not bow. Sikhulu isihloko sokukhuluma ngaso namhlanje umprofethi njengoba sikhuluma ngali office laba prophet uyihlukanisile ke umprofethi wena kahle kangcono because le office lakho kakhulukazi kuyilona laziyo but nayi concern kithina njengababukelwe 1KZN TV sibona ioffice selidelelekile sibona ioffice lingasahloniphekile kodwa manje hayi ukuthi lidelelwa abazalwane futhi hayi ukuthi alihlonishwa abazalwane lidelelwa abaprofethi okuyibona abaphakathi futhi alihlonishwa abaprofethi okuyibona abaphakathi. Yes indeed we have seen a lot of challenges. I think number one into eyenzeka is that when abantu bebona indlela the people were accepting noma the way they were receiving a gift of prophecy. They started to think ukuthi that means if I call myself a prophet or if I become a prophet ngivula ibandla ngibize ngomprofethi ilapha engizoba khona nabantu because ngibona indlela abantu abathokozela ngayo igift ye-prophecy. Angithi yabo kanti igift ye-prophecy vele the Bible tells us that isiphiwo esakha ibandla esedifyayo it encourages umuntu osesimeni esinzima ukuthi you will come out. So it's a gift that's designed to be a blessing. That's why people like the gift and the people bayayidinga leyo gift kakhulu. It's very important, an important gift. However kumele sazi ukuthi kunomehluko phakathi kwe gift of prophecy and ioffice lomprofethi. All right. Yes. Uthi kunomehluko phakathi kwe gift of prophecy ne office of prophecy. That's correct. Kanjani mfundisi because mina ngithi umprofethi uzongena eoffice sesikuhlukanisa kanjani? Okay, so a gift of prophecy is a gift that anyone can have this gift, meaning you are not called into ministry. Awuyena umfundisi awuyena umshumayeli awuyena inceke awubizwanga uNkulunkulu ukuthi uyoqala ibandla umzalwane nje. Sometimes you find ukuthi awakabi ngisho umzalwane awukakakholwa wazana noJesu awazana noNkulunkulu. Usekhaya uyingane but uNkulunkulu kuphe this gift abayibizwa ukuthi it's a gift yokuboniswa noma yokubona. All right. Angithi yabo
In other words, umulelo uyaphupha mhlasimbe uphuphe into umuvu kusasa yenzeke ngempela. For example, mina myself when I was a child kwakwenzeka kaningi lokho. I can remember my instances when I was maybe around 9 to 10 years old. I woke up with a dream. Mangivuka, it's like there was a bus accident. La engangihlala khona kwakuseduze nomgwaqo N2 kwaMsana eMtuba. And I knew ukuthi kune accident yebus. Uma ngivusa umama ethi angiye esikoleni, ngithi kuye, "Mama, kune accident yebus emgwaqeni." Uthi ukhuluma ngani? Ngithi kade njoba ngivuka nje, ngivuka kune accident yebus in my dream. Ngitshela ukuthi masiphuma sithatha imoto yestaff, kwagcwele imoto nama ambulance ku N2, kunengozi yebus. Imoto yangena under the bus. I was not a prophet at the time. I was a child, I was in school. So the gift of prophecy was already manifesting. But now sizokhuluma ukuthi ke kuhamba kanjani ngize ngigcine sengithi manje I am a prophet, I am in the office. Because now you can have that dream, but it might not mean that you are a prophet. Mina nje ngaphupha lokho ngiyothwasa. Akithi yabona. Ila ifika ihlukane khona ukuthi ngalesikhathi uphupha i-environment okuyona ikuyisa ngapha noma ikuyisa ngapha. Yabona uyishaye khona. Uyishaye isikhonkosini. Because now this is what happens. The reason sinabantu abathwasayo today is because we have people who have the gift of prophecy, but kwi environment abakuyo they were told ukuthi because unale gift kufanele uyothwasa. Yes. Mina I was fortunate ukuthi ngizalwa umfundisi, ngizalwa umprofeti already. So mangiqala ngibona izinto zenzeka or automatically they know this is a gift of prophecy. All right. But nabo they did not say ukuthi hayi umprofeti. Cha, abaqalanga batsho njalo. They just said, "Oh, you have a gift of prophecy." Because siyayazi and it's in the Bible, it's in the word of God. It's a gift from God. The Bible says zonke izipho ezinhle zivela kuNkulunkulu. Yes. So everyone can have a gift. Every gift onke ama gift akhona emhlabeni avela kuNkulunkulu mahle. So the reason why sigcina sesinabantu abathwasayo nabantu abathakathayo nabantu abenza izinto ezingekho right is because they were not told how to use their gift by the people abafike bamamkela babatshela ngegift yabo ukuthi this is the gift you have, therefore this is what you're supposed to do. Angitsho. And some of them you cannot blame them, it's ignorance. It's Bible nabantu bayabhubha ngenxa yes. Angitsho. So now when umuntu efika neqiniso umshumayeli indoda kaNkulunkulu that knows the Bible, the truth, because uJesu wathi mina ngeqiniso. Okusho ukuthi all along besingenalo iqiniso. Besilinde yena uJesu afike neqiniso. So mase efika neqiniso uyena osezositshela ukuthi no, nina eniba nama dreams and you see visions and you see things come to pass. It's called a prophetic gift, it comes from me. Because ngasho mina ngathi umoya ongcwele uzoniyalela kulo lonke iqiniso antshengisa izinto ezizayo. Yes. So this is a gift from me to you. It's a good gift. But uSathane emeke wakubona ukuthi unalesiphiwo uzokufuna futhi akuthatha afuna ukusebenzisa. Njengami. Bona KZN TV. Sihleli na umprofeti usichazela ezinye indaba ezinhle namhlanje usichazela ukuthi kahle kahle kuyenzeka ukuthi noma ubani aphuphe into yenzeke ngempela. Mhlawumbe nawe sekwenzeke kaningi, mhlawumbe kumanje udla amagobongo. Mhlawumbe khona uzokufunda kule show seyitolo sabona. Asipena sikwamukela mbona KZN TV sibuye ihlelo lengqekezi sihlena umprofeti namhlanje Prophet umtshalo uyena sikhuluma naye sikhuluma ngazo izipho zabaprofeti nezinto ke sesibhekene nazo njengebandla likaNkuluNkulu endlini kaNkuluNkulu inkakhulukazi ezikhozwa indaba yeprofesi. Mfundisi usubekile ukuthi mfundisi wena ngalesikhathi una 9 years ubona izinto bakuthatha bakuyisa endlini kaNkuluNkulu ngoba babona ukuthi mina ekhaya umehluko. Mina ekhaya manje ngaphupha njengoba uphupha. Mina 1 kuzodliwa amagobongo. 2 kuzohlatshwa imbuzi kwenziwe isiphandla. 2 ngizophahlelwa ngibonge kubantu abadala. Kuzocingwa ingubo kuningi okuzokwenziwa ekhaya. Ngirong yini mina if ngenza ngaleyo ndlela leyo? Okay. So into mele si understand in life noma emhlabeni nje wonke is that njoba sizelwe sizinhlanga ezahlukene. Before kufika uJesu emhlabeni wonke umuntu wayenza ngendlela abona ngayo. All right? Because there was no truth. Uma sikhuluma ngento ethi i-truth noma iqiniso, sikhuluma ngendlela okuyiyona into eyodwa
uJesu wathi umefika wathi mina ngiyindlela ngiyiqiniso ngokuphila ayikho enye indlela eya kubaba ngaphandle kwami. In other words uqonda ukuthi njoba ngifika manje nginifica vele senakhile emhlabeni senizele nakhile nafundisa ingane zenu but nifundisa izinto nani eningazazi noma enithole along the way. Yes. Akekho oke wafika wazonitshela ukuthi now this is the truth. Out of all these things mina ngumlungu mina ngindiya mina ngikhaladi mina ngumuntu omnyama. What is the truth? Yiphi indlela okufanele ngabe siyayenza thina sonke. So uJesu wayesilethela leyo ndlela yakhe. That's why uma sifunda iBhayibheli, this is the only book esithatha njengokuthi it's the truth of God. It's the word of God because it's carrying the truth. So now if you are doing into oyenza oyifundiswe ekhaya kumele uyihlole ngezwi. Nansi indaba. If kunesifundiso osithole ekhaya mhlasimbe even nami njengoba ngimdala nje even though ngikhulele ebandleni kunezifundiso zasekhaya engathi manje ngokufunda kwami iBhayibheli ngijula kunezinto ezithile engikwazi ukuphindela kubona ngithi kodwa niyabona u1 no2 no3 ukuthi bese kuumkhuba bengasekho ezwini. Angizwa because thina sizizukulwane esisha manje we are more advanced, we are studying more, sifunda more. So njoba sifunda more we are understanding more ukuthi iqiniso kahle kahle lihamba phi. Angizwa Alright. Obaba bethu babeqala ukuthola ivangeli. Ngizwa abazali bethu they were the first ones to get the gospel. So ngeke sibasola ukuthi mhlambe they must understand yonke into at the same time. So kunalento esibiza ukuthi i-revelation is progressive okungukuthi isambulo sikaNkulunkulu siyaqhubeka. Yes. uNkulunkulu ngeke uzumqede ngosuku olulodwa. Which means uJesu yena njoba asafika wasinikeza indlela. Naye kumele simtadishe and the more simtadisha is the more we find the truth. Ngiyabona ke. Hayi kezwakala mfundisi, I'm glad ukuthi clarify leyo because omunye umuntu ngempela bezobuya ayibuza ukuthi mina ku wrong yini. And ngiyayithanda indlela oyichaza ngayo mfundisi ukuthi singakalazi izwi likaNkulunkulu umuntu nomuntu bezenzela okwakhe acabangayo abona ukuthi kuyamsebenzela. Kodwa njengamanje sesifundile ukuthi iyodwa indlela and indlela isencwadini okuyona kufanele sirefer kuyona. Amen. Now mfundisi ngifuna ukubuyela ke kule eyaba prophets because ususichazelile ukuthi kukhona umuntu okwenzeka nje ukuthi afunde nje prophets bese kuba neoffice ke manje. Laba prophets. Masikhuluma ngeoffice ke sikhuluma ngani? All right. So i-office lomprofeti ke is now a different story whereby uNkulunkulu himself uvakashela umuntu and tells him ukuthi I've called you ngikubizile ukuthi wenze umsebenzi wami. In other words ngiyakuthuma manje. So uyathunywa manje. Because uma une gift of prophecy akusho ukuthi uthunyiwe. It just means uyabona. Oh okay. You can see. Yes. You can hear. Uyakwazi ubona umuntu umbona ukuthi no wena unenkinga kanje and uNkulunkulu sengathi nakho akuhlelele khona. Ngithi yabo. Kodwa akusho ukuthi uthunyiwe ukuthi uyo deliver leyo message. Awusona isithunywa wena. You're not a messenger. You have not been hired. Perhaps you are in training, mhlawumbe uyi-training, mhlawumbe you are not even in training because awuzuqashwa unesiphiwo nje osinikezwe uNkulunkulu ukuthi usebenzise in your life. Angithi yabo. But you are not sent by God to go and fulfill umsebenzi wakhe akuthume ama-assignment akhe. Because now when you are a prophet uNkulunkulu will tell you ukuthi ngifuna uyokhuluma nosibani bani. Umtshelo 1 no 2 no 3. Angithi yabona. Now you are being sent. It's no longer just ukuthi mina I can see. For example, even njoba ngiwumprofeti I can see because ngine gift of prophecy. Kodwa akusho lokho ukuthi into yonke into engiyibonayo kumele ngiaddress ngikhulume ngitshela umuntu shuthi I will be going around ngikhuluma nabantu the whole town. Nanokuthi that gift does not mean God has sent you. It's just a gift. It's like having a talent, unesphiwo sokudlala ibhola, unesphiwo semusic, unesphiwo sama instruments, unesphiwo other people they are just gifted with talking. You can talk well. The moment you talk, everyone wants to listen. It's a gift. Now, it does not mean that it's now an occupation you are sent to do that.
It's just something you are good at. Uyakwazi ukuyenza. Yes. Now, umprofeti, the office lomprofeti, it means now uNkulunkulu has now sent you. Ukuthi wena ngiyakuthuma ke. Okay. Njengamanje uyinceku yami. Uzotshela abantu engikuthuma kubo, uzowenza imisebenzi engithi yenze kulabo bantu. I send you, you deliver messages. I send you, you pray. Whatever that God will send you to do, that's what you do as a prophet. But ngicela ukubamba mprofeti. Kubaluleke ngani ke lokho? Okay. Ukuthi uNkulunkulu akuthuma ukuthi uyodeliver imiyalezo. Yes. Ukuba umprofeti angazi ngizobeka kanjani Yes, nombuzo. I got you. Because nami ngiyakwazi ukuyibonela, nawe uyakwazi ukuyibonela even though ungekho ofisini lomprofeti nomunye kanjalo. Angazi noma ngizothi lihluke ngani noma libaluleke ngani lelo office. 100%. Thank you so much. Now, njoba sithi kukhona abanye mhlambe nawe unayi gift of prophecy. Yeah. Angizabo? Kodwa uthunyiwe Yes. ukuthi mhlambe uyisho leyo nto kubantu umtshele whatever you saw nani. Lo othunyiwe kusho ukuthi uyena onikezwe irresponsibility. Now asibuye ukuthi eyani responsibility. Lithi iBhayibheli ukukholwa kuza ngokuzwa. Right. Ukuzwa kuzwa ngezwi noma kuza ngezwi likaNkulunkulu. Angikube ngeEnglish it's much better. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Right. So uNkulunkulu ethuma umprofeti usuke emthumela ukuthi abantu bakholwe uye. So that people can hear the word because when you hear a prophet, umprofeti ekhuluma nawe, what are you hearing? Izwi likabani? Lam prophets mayikhuluma. Okay, livela kubani izwi asuke likhuluma? Livela kuNkulunkulu. Yeah. So which means prophet is bringing a direct word from God and he's delivering it to you. Okusho ukuthi wena ngaleso sikhathi you are hearing the word of God. Sikhumbule ukuthi leli iBhayibheli elibhaliwe labhalwa obani? Baprofeti. Yeah. Akekho futhi umuntu owayengalibhala iBhayibheli engakwazi ukuzwa kuNkulunkulu. Because ubhaleni uyithathephi? Mfundisi ngicela siyibambe ngifuna seyitolo. Bukalani KZN TV seyitolo siyabuya. Asifuna sikwamukela mbukalani KZN TV usabukela uhlelo lenqikethe. Sihleli nomprofeti umtshali namhlanje kuyena esikhuluma naye. Sikhuluma yona indaba yama-prophecy, amaphupho, kunye kufika ngemaphupho, omunye ubona ama-vision ethi ehlele kwazi ukubona umbono ukuthi na uNkulunkulu okhulumayo. But mfundisi umbuzo wami uzoba sekutheni mina ke njengoNokuthula ngizwa kanjani iphimbo likaNkulunkulu mhlawumbe ngingashongo wena. Iphimbo laNkulunkulu nemicabango nje yami ekhanda ngikuhlukanisa kanjani ukuthi uNkulunkulu ke lokhulumayo noma cha inqondo yami nje lekhulumayo njengamanje? Okay, wonderful. So number one, when God speaks you will feel his anointing, which is his presence, his power. Lento abantu abayifila, for example, mabe worship uNkulunkulu and those kinds of things, lifting up their hands, they feel or umuntu medumisa uzukuthi wow, I felt something. Yeah. Right? You can sense that when umakuthi uNkulunkulu is talking at that time. Yeah. Number two, you might not sense that, but you will sense ithelo likamoya, the fruits of the spirit. Yeah. Ukuthi peace, joy, it's love, even faith. Yeah. Faith is part of the fruits of the spirit, which means into kaNkulunkulu noma into eyintando kaNkulunkulu will give you more faith, will give you more peace, will give you more joy. Yeah. Even if ingqondo yakhe ingabaza, kodwa you will feel in your spirit or in your heart ukuthi no man, this thing is giving me peace, joy and love, even though ingqondo yami inga understand. Ingqondo yami iyangabaza because I'm afraid of this choice or this decision. But yet in my heart I am feeling the fruits of the spirit. That means that's the right one. Okay, ngicela ukuyishintsha ke manje umbuzo wami. Kuyenzeka isiprofeto sibe sibi. Okay. The reason ngibuza lokho is because of lokho okushoyo njengamanje uthi i-confirmation yokuthi uNkulunkulu must give you confirmation yokuthi ukukhuluma uNkulunkulu must give you peace. Wabala. Kuyenzeka isiprofeto sibe sibi mhlambe sithi uzoshona. Oh yes. 100%. Good question. Yeah. Yabona i-office lam prophecy ke lelo. Yeah. And I'm glad you asked me that question because I, particularly as a prophet, I have given a lot of those prophecies. Sure. Whereby Unkulunkulu will come to me and say, you need to tell this person or pray for this person because they are going to die. Sometimes you'll give me the dates. Yeah. At this time. In my family, it has happened, angazi ukuthi how many times. Even on our YouTube, we have done it publicly.
about abantu famous when Prince Mangosuthu was going to pass away. God gave it to us, including the very month akazohamba ngayo. Very early, ngayimemezela sikhulekela just the Zulu nation because we are in Zululand. And at the time, he was very much close to the king. You will remember. Yeah. Prince Mangosuthu was very close to the king, and the king was having battles. Yes. That's what we were praying for the Zulu kingdom. God gave me that prophecy, and I said we must pray. So, iyenzeka kakhulu i-office lomprofeti ke lelo. Because now, umprofeti uthunywa yonke into uNkulunkulu afuna ukuthi abantu bayazi. Is it about death? Is it about good news? Is it about drought? Is it about disasters that are coming? For example, last year, uNkulunkulu wanginikeza isiprofeto is very important wathi akhulekelwe abantwana ingane. Especially ngenyanga kaOctober. Sure. Last year wanginikeza leso siprofeto around July. Ngasimemezela ngathi ngo-October uNkulunkulu uthe especially ngo-October inyanga yonke asikhulekela ingane. You won't believe ukuthi ngalo October kwashona ingane ezu-12 zibulawa lento yama chips in one, I think it was one school or one area in Johannesburg. And then obviously ngaso futhi leso sikhathi the numbers were escalating about lento yama spaza shops whereby ingane were dying, ingane bezigula. Right. God said we must pray for kids, and he even gave us a specific month. Not just that, umubuka into eyenzakalile kuqala lo nyaka, what happened, ingane had small diseases, hands, feet and mouth, what yes. and mouth disease. Yeah. Bekuvalwe ikole beyivaliwe eNangizane neThekwini because of this sickness. Bezama ukuvala ukuthi inga spread, but close ama primary school, but close ingane ezincane. These are young children. Yeah. The attack was still continuing in a different way. Hence why uNkulunkulu wathi we must pray as the church. Sayimemezela that you can, it's all over. It was on TikTok, it was on YouTube, it was trending. And abantu, they responded. Those who prayed, even after sekwenzekile, after October, ngangithola ama message bethi abantu siyabonga ngokuthi usitshele this thing, because asazi ukuthi kuba sikhulekelanga ingane zethu ngabe zinjani. Even till now, I still get those messages. But ke prophet mina ngifuna ukwazi ukuthi if uthola isiprophetho ke esingangiphatha kabi. Yeah. What do? Do you still deliver? Definitely. Because remember remember as a prophet, even though it's not going to give me peace. No. I would not going to give you peace. Now, it's a good question as well. Yeah. As a prophet, lithi iBhayibheli is a gift of prophecy fanele umuntu imduduze imakhe. Okay. Imgqugquzele. Right. Yes. So uma uNkulunkulu ekutshela into embi ngawe, kusuke kune solution phakathi. Right. That's why kubalekile ukuthi kube umprofeti othunyiwe uNkulunkulu. Kungabi umuntu nje one gift. Yeah. Because umuntu one gift akanayo isolution. Uzophahlaza shiya kanjani? Uyabona kuphela yena. Uyabona ukuthi unenkinga kodwa akanayo solution. Ayi. Angithi yabo akathunyiwe lo muntu. He's not a prophet, he's not a messenger. I messenger itshelwa inkinga yakho bese itshelwa isolution yakho. That is why abantu njengamanje kunomsindo omngaka about aba prophets. Why? Because aba prophets, they also help you to come out of your trouble. Yeah. They are supposed to help you to come out of your trouble. Yes. Which means as umprofeti angikwazi ukuthi ngikutshela inkinga and then ngingakwazi ukuyisolve leyo nkinga. Yes. uNkulunkulu ngithuma with the same ability. Abaprofeti uEliya, iBhayibheli lonke ungaze uliqede ibona abantu ababenza imangaliso. Okay, mfundisi sengicela ukuthi siyishintshe manje sithatha enye direction, because leli office laba prophets sikhulumile kakhulu ngale kuqaleni ukuthi seli office elidelelekile kodwa lidelelwa yibandla. Sathi seku office elingcolile kodwa alingcoliswa yibandla. Sibona abe prophets bengena bephuma kulezi zinto zokuthwala. Sibona aba prophets sebe nomoya wokuthanda imali. Ngenxa yokuthi basibonile ukuthi siyayithanda lento yokutshelwa indaba zethu bese besebenzisa lokho ukuze basimunce imali. Yeah. Sibona aba prophets beletha indaba ezishaqisayo. Nathi njengebandla ngenxa yokuthi nathi siwile vele asikwazi ukuyiconfirm. Aba prophets bathi asidla inyoka, sidla izinto ezithize. Asikwazi ukubuyela siyobuza uNkulunkulu vele nathi siyiwele vele. So basebenzisa opportunity ukuthi balimaze ibandla likaNkulunkulu. Yes, kunjalo. So yabona
lento eshoyo number 1 iveza inkinga enkulu ekhona ebandleni yokuthi number 1 abantu bavele umuntu uyavuka eksena avele athi namhlanje sengumprofeti because ufuna uqala ibandla because ufuna ukwenza imali futhi ufuna ukuyiphatha ngizebo you find umutracer lo muntu ukuthi ubani owagcoba waku-ordaina in other words wakuconfirma because in the Bible from the days of abapostoli since that time akekho umuntu obizwa uNkulunkulu kungabi khona iconfirmation from labo abangaphambi kwakhe. Aside lo mfundisi. Molweni KZN TV masibuye itolo sobe siqedela nomfundisi. Asifuna sikwamukela Molweni KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi sihlena umprofeti namhlanje sikhuluma yona indaba yabaprofeti. Before siyayithola umfundisi ubesachaza ukuthi inkinga lento because umuntu vele ayiphumele nje eyoba umprofeti ngenxa yokuthi ufuna ukuyiphatha akatrayiseke nokuthi wagcotshwa ubani yena. Mfundisi. Yes. So lenkinga le inkulu kakhulu because now uma umuntu engagcotshwanga engaconfirmwanga it means lo muntu lo aka account indawo. Yes. Akasabeli kumuntu aka report indawo. So izinto azenzayo no one can control him and no one can stop him. And wena osukulelo bandla usenkingeni because if njoba usho ukuthi uma nigcina nidliswa inyoka nizozidla inyoka akukho la enizobika khona ukuthi lokhu kuseyikho yini noma cha. So uNkulunkulu ngithe from the beginning of kuqala abapostoli umubona from that time bonke abaedwa baba abapostoli baba ingceke emva kwalokho they had to be confirmed and approved by the ones who came first. Yeah. Ihamba kanjalo nje into kaNkulunkulu. So which means if I come out now there has to be an order it needs to be clear. Ngisubmita kuphi? Who am I accountable to? Who has anointed me? Yeah. That's number 1. Then number 2, to address also into eyenzakalayo today in the prophetic ministry. Ukuthi abantu they have not been taught about the prophetic ministry. Ibandla manje. Ibandla. Right. Yes. Ibandla ali understand the prophetic ministry. So into eyenzakalayo sigcina thina njengabaprofeti sesi attackwa yibo abazalwane ofanele ngabe bayasupport. Why? Because bona balalela lo msindo okhuluma ngawo ukuthi why kube nomsindo omngaka manje ngabaprofeti okusho ukuthi yonke lento yabaprofeti ayikho. Angizwa kanti kunabaprofeti abathunywa uNkulunkulu ngokweqiniso abalandele indlela kaNkulunkulu baconfirmwa baordainwa ngendlela eright babizwa uNkulunkulu and they are operating. So kumsebenzi wakho wena mzalwane to check those things. You have to verify. Kufana nokuthi uye kudoctor awuveli nje uye kunoma yimuphi udokotela. You verify. Awuveli uye kunoma isiphi isikole. You verify. Kunezikole engenawo ama accreditation. Siyazazi. Kuna yes, bogus schools. So you have to verify. If someone is a prophet, you have to check them out. You can't just listen. Njoba ngikhuluma nawe nje and I'm quoting izinto it's because ngifuna ukuthi nawe ukwazi ukuverify after ukuthi umprofeti njoba ekhuluma nami is it true lezinto ayishoyo let me see what he has prophesied, let me also see ukuthi what is his journey obani abamconfirmile. Obunye ubungozi mprofeti angazi noma uyabona yini ilobo bokuthi ungicela ukuthi ungicorrect mangingabuzi kahle lobo bokuthi uthi mfundisi wonke umuntu uyakwazi ukuprofeta noma ukuyibonela. Yes. Obunye ubungozi bulapho because umuntu nelebone nje okubili okuthathu bese egijima eseyobona usewumprofeti 100%. Yabona? Yes. Angithi manje ke that's why we need to be taught because a gift of prophecy njoba kade ngisho anyone can have it, even ingane encane yabo ingane umama even umuntu ongakholwa njengoba ngishilo umuntu ongasinisi because uzalwa nayo it's a gift from God. Now that gift does not mean you are a prophet. Very important. That gift simply means siyakubongela uNkulunkulu ukubusisile ngalesi siphiwo. Sokubona sokuboniswa. Now you have to use that gift, train that gift, study, funda ngaso kuyafundiswa manje. Even myself I run isikole sabaprophets, School of the Prophets. You can attend those schools. Awudingi ukuba umprofeti, you just have to be interested ufuna ukufunda ngesiphiwo sokuprofeta.
That's what we teach. So you learn, study your gift. Mufuna ukuthi ukukhule esiphiweni sakho si function us-understand njengoba umbuzo imibuzo ukuthi ngazi kanjani ukuthi uNkulunkulu lo ingqondo yakho. Yeah. So izinto esifundisayo lezo kwi School of the Prophets. So we teach those things so that abantu they can also hear for themselves, because it's true, you can hear for yourself. Wamukeliswe umoya ongcwele. Yeah. Lokho kumele sikukhulume kube iqiniso. Singatshela abantu ukuthi thina kuphela sizwa uNkulunkulu. Ikhona ngiyazi ke mhlawumbe ezokuqhathana befundisi le kodwa ke ngicela uzame ukuyiphendula ngendlela ongayiphendula. Ikhona lento ye prophetic night. Prophetic weekend. What do you prophetic mean? hour. What do you mean? Sibona inkonzo sekuthiwa we have a prophetic night. So the entire night kuzobe prophet. Okay. A prophetic hour. Umfundisi uzobe prophetic hour long. For the whole hour, okay. Prophetic week. Ikhona into enjalo. Definitely. Remember, Okay. remember, if I have the gift, I can use the gift ngendlela engifisa ukuyisebenzisa ngayo. Just like uma umculi, you can say senze concert njengamanje siyacula. Oh, okay. Yeah, and bonke abantu bazofika lapho bazothola umculo, bazo-enjoy umculo. So it simply means ukuthi I am setting this time to minister the gift of the prophetic, which means ma ufika in these prophetic nights, asenze okunye, asifundisi, asenze okunye, we are dealing with the prophetic. So there's nothing wrong with that. Okay. Yes, there's nothing wrong with that. But obviously now, once again, njoba sishilo ukuthi umuntu must verify ukuthi Yes. are you going to a real prophet or are you going to umthandazi? Because njengamanje kunabathandazi especially eThekwini Nkosi yami. Ababa prophet abasendlini kaNkulunkulu. eThekwini Nkosi yami sisenkingeni. Because njengamanje eThekwini abantu uma bezwe igama lithi prophet bacabanga inyanga. Inyanga manje Yes. ezingaba prophets. Yes. To a point where uzusabe ukuyibiza ngomprofeti, because awusazi manje ukuthi uma uthi umprofeti abantu bathi kushuthi ngize namanzi, yabo, Yeah. khona uzothandazela amanzi ami, yabo. Even though there's nothing wrong with that, but beza nento abayithole kuphi ngaphandle, into yenziwa ebunyangeni, into yenziwa kubathandazi. But thina in the house of God now, it's almost as if, and the South African njengamanje, and I have to say this, we need to pray kakhulu ukuthi uNkulunkulu asuse Yeah. umoya osungenile ofuna ukubusa eSouth Africa. And mfundisi isikhathi esiningi lento esesiyijwayele yaba prophets isihamba nokuthwala. Yes. Uthola ukuthi sebefoma ama-cultanyana athize la befaka khona abantu ingqondo zabantu iphuphuthekisa. Uthola ukuthi umuntu akasayi nasekhaya usehlala kwamprofeti, useyeke nomsebenzi usehlala kwamprofeti, ushiya ingane nonkosikazi usehlala kwamprofeti ngoba na kwamprofeti kuprofeti usuku nosuku. Hey mfundisi ngeke. Hey, Waisha Land. No, it's very, very serious. Yeah. I'm a cult, very, Yeah. very true. I'm a cult angenisile, and lento yama cult sibe kahle. I-cult yenzeka anywhere whereby kune talent noma i-gift operator kakhulu. Yes. Even emculweni uma ngabe you must see those very talented singers, they end up becoming a cult. It's easy for a very talented singer to form a cult because the gift attracts people, and when the gift attracts people, a cult simply means umuntu starts manipulating people because of their gift. So in the prophetic now, what I was saying is, we must pray. Abazalwane, they must pray. Ukuthi South Africa must be delivered. Because khona manje abaprophets bakaNkulunkulu bangempela, it looks like they are coming under. Yes. Angizwa? Yes. Our voices is not being heard. Yes. But the voice that is being heard is the voice of the izinyanga. So now leyo nto kumele sishintshe ngegama lika Jesu. Yes, because nathi njengabantu sithanda into esheshayo Yes. nephuthumayo. Ukulinda asisakujwayele noma mhlawumbe sesihlupheke kakhulu. If nje kuzofika u20,000 manje ngashiya kwaNkulunkulu lo ngiphuthume kulo 20,000 ngenxa yokuhlupheka. Yes. Asikhulekele kakhulu ukuhlupheka mfundisi mina ngisho njalo. Yes. Asiyidolo Mbulani KZN TV sihle nami umprofeti siyidolo siyabuya. Asipinde sikwamukela Mbulani KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi njengamanje singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu fanele sidedele umfundisi avalelise. Mbulani KZN TV isifundo engisifunde namhlanje entweni ebikhulunywa umprofeti. Uthi umprofeti wena uma uyofunela ingane yakhe isikole
uya-check ukuthi leso sikole is-accredited na. Uma uyofuna umsebenzi, wabizwa ku-interview, ufonela nalabantu abasebenza khona, ucheckisisa ukuthi ngabe le call i-legit na. Uma uya kudokotela, uphethwe indlebe noma uphethwe isisu, uyabuzisisa ukuthi uyena muphi udokotela olapha indlebe, ubani futhi oseke wasizakala khona. Kodwa wena uvela ufuhleleke nje esontweni. Awu-check umfundisi ukuthi uqhamukaphi, awu-check noma unawo ama-scandals, awu-check nendlela yokuyiphatha kwakhe, uvela ungene nje uhlale phansi. Yikho siyithola sikulesi simo esikusona because lokho kuyikhona okubaluleke ngempela ke manje ekufanele sikucheck okuyumgogodla wempilo yethu. Yikhona ke singacheck inhlobo. Mfundisi asivale. Amen. Thank you so much. I think ngiyabonga nje ukuthi sibe naleli thuba lokuthi sikhulume kabanzi about into eyenzakalayo in the prophetic ministry njengamanje. Ngifisa ukuthi abantu emakhaya, everyone ozobona this message and this session yanamhlanje, they must understand ukuthi if you meet a prophet, right, you are in a position noma usethubeni lokuthi uzwe iphimbo likaNkulunkulu direct. Now if I tell you that kukhuluma uNkulunkulu, you need to be 100% sure because into ozoyenza emva kwalokho you will take drastic measures because you believe ukuthi uNkulunkulu okhulumayo. Angithi yabo? Yes. So you have to see ukuthi who is a prophet, who is really a prophet and who is not a prophet. Kumele abantu bekwazi lokho. And lithi uma iBhayibheli likhuluma ngomprofeti, lithi uma umprofeti esho into yangenzeka usuke engathunywanga uNkulunkulu. That's the sign. Asivale mfundisi. Asibonge umprofeti ukuthi usivakashele endlini zomsakazo. Thank you so much. Ngibonga kakhulu nje ukuthi ngibe la. Nitholakala kuphi nizobe nikhonzela kuphi? So sikhona eThekwini, sihlangana eGreenwood Park Hall at Durban North for our Sunday services. But mina, I have a very active online ministry where we do training for how to hear the voice of God. School of the Prophets. We do that, and people can join that one as well. Inombolo zocingo TikTok, Facebook? Okay, people can call me on 067 093 3073. Spindle and Prophet? 067 093 3073. Alright. And then on TikTok and Facebook, Prophet Samuel Revelation. Okay. On YouTube, TikTok, Facebook, siyatholakala. Asibonga kakhulu umprofeti ngesikhathi sakho. Thank you so much. Thank you so much. Asibonga mbukalani KZN TV. Asithemba ukuthi kulezi zinto ebesiyifunda kukhona ukufundile nozophuma kusasa ushintshe ngakho. Icala alisekho kumfundisi, icala lisele kuwena ngoba wena usufundise ukuthi fanele wenze kanjani. Siqedile ke asibonane ngokuzayo senthanda. A hand touching me. While people were being touched by God and they were crying and screaming and falling, others were falling down and rolling on the floor. This one said, I felt a hand touching me and I felt love. The reason why Abanye could not feel anything because their hearts had been hardened. Your heart is a heart of stone. Imagine how young you are if you are having a heart of stone. When will you die? We are finding that is your age. God does not know your figure, your physical body. Siku sako. That is not known in heaven. Sizokugcwaba sokufaka ethuneni ubole nama-hips akho, you will rot in the ground. You rot in the ground with your hips, your nice body, whatever you call it, your muscles, everything you have. Izosala la to show you that it does not belong where you are going. It's not even part of you. Some of you more you to win along when you are part. When because an evil heart is the one that is the greatest witch on earth. A witch. God is looking for your heart.
was giving us the message. When Ubaba was talking, he was giving us the message.